akadlalele kude-ke nami ngicela unginakele umuntu wakho sho ukuthi khona nomlandelayo emva kwalokho sho ukuthi kusenze makuqhamuka yena sho ukuthi mhlawumbe uza nentamo nokuthandana kwakhe noma wakho wena ungena kanjani intweni enjengalezo ungenaphi angayinaki impilo ephila uma wakhe malanga nezothando usalala simasokhuluma kusasa. And at this moment I'm thinking ukuthi should I leave, should I stay? Hello, Nto. Hello, Sibonda. Ngikho right, but ngi-right. Ekusile, ndisikhathi ukuthi vele ngishaye manje ngikuze ngiye ekhaya. And I feel I need ukuthi ngifonele uNto ngimazise ngodaba la izolo lenze izolo ngichazele ngodaba nje ukuthi kaze ngayisula ukuthi bengiyaphi ngoba nawe ubushilo. Cela sengilala lana phela wena sengibonisa ngivele ngilale ngithi phela ngizozama ukukhuluma nomana uyangibalekela afuna ukukhuluma nami ungidinelwe babukisa ngami nje phambi kwabantu ukungibheka nje ngithe isifakile ihosi sakhe nje sikala esingikala payuzi nje payuzi hayi uthezele siswa ngazo nje siswa okuthiwa ukuzilethuza ngabe uhlala emnyango Smash. Nangempela ke futhi uNto naye ko shocked ngokumtshela kwami indaba zayizolo. Hayi, wena mthenjani izolo uzobona manje sure Smash sokuru hamba yini? yena ungeke amazi mina it's my cue because I It's the morning after the party and uSimangile ulele nangu chicken ngiyamuzwa ukhuluma noDo uplan ukuhamba sengithi yazi ake ngimbambe ngakahambi so that ngizothi ukukhuluma naye kancane. Like I think that's the best thing you could do for Suza wafika. ngifikile isikolo angibona nganje udoti. Asamzokhuluma lapha ezansi. yakhuzulile Hey, but to be honest, again, then that we are baba. Like this place is amazing. Bengabona ukuthi khona umfula ke mina izolo la. Hey, bogeleza umfula, hayibo inyoni, kalo hayibolalela. So it might not hurt ukuthi nje sohlala nodlala nkosiyami namudlala siyangibiza futhi sohlala basemfuleni sixoxe mhlambe sibone ukuthi simisa kanjani nje sithi ukukhuluma nodlala ngasemfuleni sibone le ndawo ukuthi inhla kanjani shem yazi. Ngani How Chomi. Yes. With everything enzakalayo, kuningi okusekhanda lami, so I've been looking for inspiration. Ngifuna ukusebenza on some few pieces, so indawo engicabanga eqala nje ukuthi kumele ngiye kwi-art gallery. So sengicabanga ukuthi ngeke ngize ngihambe ngedwa, so I brought my friend uLifile to join me. Ngiyazi ukuthi mangimtshela into zami uyangilalela uhleze nendebe for me. welcome to fashion show department Athi into engiyithandayo kakhulu it's what I create. Ukuba phakathi kwalesi space nje like I am so inspired. Ukubuka nje ngingakachazula lutho I can get the message. Umngane wami ngiyamazi akayena-ke nje umuntu we-art but ngiyazi ukuthi uyangisupporta shem kuyona yonke into but most importantly futhi bengifuna ukukhuluma naye about a few things ezenzakalayo ekhaya ukuthi naye angibonise ukuthi okay fine where can I go, what can I do mase kunje. Planet sekukuningi sisi okwenzakalile ungekho futhi nami ngingatholi ithuba lokuthi ngicommunicate nawe uma phela wenze house warming. Ngathola invite from udada uma wenze house warming yebo ngihlengelwa yebo uba wenze house warming yebo ngibona baba uthu
kwakune-invitation nje yakhiwe create special for housewarming. Okay, mangisendela housewarming nginalento ukuthi ngizohlangana because ngibakhulumisa ngithi asikhulumisana. Okay. So nanokuthi ngimangaza ukuthi i-housewarming i-invite sengisendela udladla exactly like umali indaba ongayena ongumemali. Umngane wami bengizomchazela kahle kahle ukuthi kule invite yami ngimtshele ngayo ukuthi ngi-invite kuyona udladla ngidecide ukungayi ngobani, so that uma naye angi-advise ngokweqiniso hayi ukuthi athenga amehlo ami. So ngabona ukuthi ngeke ngize ngixokele ujikhona lagcina lihambile. Also another thing ukuthi uma unalento ukuthi yonke into like ama-disagreements esiba nawo mina naye ubenenze ngathi indaba kadladla, yabo mina ngidlulile endabeni kadladla Ngikade wahle kabuthwa. angikwazi ukuthi all the time it's like udladla. Manje hey angikublame ukuthi awuyanga kwi-housewarming kodwa nawe-ke manje wena yini enibangana nodladla manje ngifeel uncomfortable ukuba sesipacini sabo ngoba yini u2 kwenza ube ngoba phela udladla uyazi udladla ubethwasa ekhaya ngaba nebond naye as usisi like ingane ethwasa ekhaya. So manje mase ngishintsha sengikutha kanjani towards udladla ngoba phela usithanda nomama manje, so sengiyamove from being a sister to ngimbiza ngoba I hate the fact that indaba kadladla senziwe ngathi manje kunento special. There's a special relationship that we had. Udladla ufana nawo wonke uthwasa ufika lapha ekhaya sifike silithande. They also become sisters just like udladla became a sister to me. Baphothule bahambe umuntu mesefike kubo you never call, I never called probably. If you decide to call, like there's absolutely nothing special udladla. And also another thing ukuthi uma ngithi isigodlo beshiya nami udladla is one of the people engibatrainile. Kube khona oMadiba, kube khona abanye abantu abaningi, so angifuni lento kube ngathi mangabe ukhulunywa ngobungoma nesigodlo it's all about udladla, it's not about her, because mina even had to ngihambe as far as ngihambe ngiyoqhubezela umama Madiba into zakhe zedlozi. So uma utheme ngasenga waxabana nokuMadiba ngazi beqhathwa yini kuMadiba wangifonela as umuntu vele bemjwayele etrainer yena uMadiba uthe ethwasa ekhaya period yakhe yokuthwasa uma ubengekho seJude eseGoli eshoot mina umaziyo mina umenzele yonke into yakhe ungifonela yes ungifonela kuMadiba. uMadiba wena umqale ekuqaleni vele uMadiba mina ngimqale ngamqeda. I didn't do it to spite, and to have someone maybe olingana nami ozokwazi ukuthi understand it, because to older people it might come across as if I wanted to spite someone. I have no reason to spite anyone. awucabanganga akufike kuleyo moment nje yokuya kaMadiba awufikelanga ukuthi athi ngimfonele No, cha kungifikelanga into engayenza nje engabona ibalulekile mina ukuthi ngiconsult nabanye abantu abadala ngayihlala phansi ngayicabanga ukuthi okay fine uma ngikhulumisana naye indaba kaMadiba ngizethini vele izongibangela umsindo, but kubalulekile ukuthi ngimenzele kuMadiba. fonela abanye abantu abadala Ngifuna abanye abantu abadala ama-eldam. So ngafonela umamkhulu ngambuza ukuthi mamkhulu kune-situation in hand kanje wathi mamkhulu into oyawazi umsebenzi wedlozi why ungaqhubeki nawo. mayithola ukuthi noma mkhulu waka-advise-anga leyo ndlela kuzoba right. I don't know, but ngahamba khona noJiko wangiphelezela uJiko Madiba njengoba kahle like wena wenza ukuthi insimbi yami ishise kakhulu manje njengoba ngisafisa zovutha zona nje amacala ngizokhala phela kodwa umsebenzi okusuwenziwe uziqede umsebenzi wenile uMadiba uphephe lokho vele okay asabe sabiza umama sibonise ezinye iy'ndawo. I think I've had enough. Of ukuba la Yeah. mina ngicela umlindi ma-olethi avuke, because yabo ukuhamba kwakho nje ubufikile ungakakhulumi naye. I don't think it's a good idea. Athi mina ngimncenga like kwasi manje ngijahe ukuthi ngimncenge ukuthi khange into engayithandi komama ukuthi ufike ukhulume naye kahle njengengane uzama ukuba ingane bese yena vele akuthuke
azothi sahlule sesitabane wena wenza lutho lekhaya hawu ngivele malokhu sekufeni lapho like ezinye izinto ezi-deep engingakwazi ukuzisho sometimes uthi uyakhuluma naye ngizama ukuthi nibe right avele aqhumuse ngempawu Wena mangase kuthiwa uyakhuluma naye manje yini ongayibeka phezulu? yini engayisho ayikho No, Smash, I don't like that. because ngavele ngimbone No, try. Mina ngifuna uzame. Ngiyazi ukuthi uriskile ukuza la. But ungariski bese kuba invade nje kanjalo. hayi ngiyaliphotha ithawula awu Njengoba ngikhuluma noChicken ngiyafisa ngizwe njengoba ngimluleke ukuthi uma wakho ephakama ehla akubonakala ukuthi ubani umzali ubani ingane phakathi kwabo bobabili. So that relationship yabo izokwazi ukushona phambili. Kuthi nangelinye ilanga ngisho ngenzeka into efanayo aphinde akhumbule ukuthi yimini ingane kufanele ngihlele ngezansi. So ngiyathemba ukuthi uzongilalela ngoba lokho kuzosiza kakhulu. So umcabanga personally with me inkinga kanto kwengane. wona noma I think nje kusami kwelapho because I think nokuhamba kanje it really showed ukuthi kushuthi kube ngathi animise or awuyimisele ukuthi uyi-address in manner le-right or face it ngendlela e-right kuba nje vele hayi niyabaleka run away. But in terms of facing it, uyasazi step asithathe in terms of ukubhekana nesimo sami noma wakho. So I don't think mina I would be the person to reach out in terms of trying to fix or bridge the gap. Now she feels the same thing again. She doesn't think who's naye akavele nje aswale reach out. So yabona ukuthi again sila sonke. Impi yami noNtoko ngicabanga ukuthi wayengifuna. Kodwa shuthi mina ngashaya eceleni yabona manje ngeke phelelisa abantu iminyaka emithathu. Uyayibona lonto. Namanje salute shuthi wena oyibhekile kahle kahle. Entwana kwakuthi intwana bethi nehlo elithe ukuthi yabo mina into ozidanga ngayo ukuthi angiyindawo angihlehli angijiki ngigolozile ngizinza ukuzinza mina nemabhebeza angeke nje ngize ngiye ndawo yena akathola ustanction asiyeke. But when I especially I'm interested ukuthi ube ne conversation naye uNtoko mhlambe. I'm very interested ukuba ne conversation noNtoko because in relationship at the naye mina naye Sisterhood yo. beautiful relationship and I ruined it by going the other way. Understand into eyenza ukuthi I think kube nento engaka ukuthi she felt betrayed. Understand that. So But now I'm going to them ukuthi angibeke isandla of which scars I still have till this day. Angasuki. I'm happy she is trying by all means ukuthi ube khona reconciliation like higher kube khona ukuzwana because vele wafika kukhona ukuzwana wafika sizwana see happy family from the first day fake. And now it's more like it's because of her. Your kid don't revolve around here manje. And for the fact that she's trying by all means to say your kid be right now ufuna uzibeka endaweni e-rights because guys I want to be safe sengikhathele kuyo kuthiwa imini olethe ukuxabana like that. So I'm happy. But so ngibuka ngathi akukho right Smash. It's a lot or like if I can mention nje my ex-boyfriend ngangwido kwenzeke konke at once. Badlala. Uselala. Ufunani lo lana? Uselala. Ngizalelwe yinje endlini nje angikwazi ukuhlelelwa isicefe kuba ukuthi nje ngiyajika isicefe ngiyabungena isicefe. Aha, kanti ukazi uhloseni vele ngomngane wakhe. Oh, ngicela ubambe le call ngani? Ekhetshum. Hello Gogo. Ngiyaphila sithando sami njani? Ngiyaphila noma ungaphili kahle endlini. Inkinga lana kade ngilokuthi ngikufonela. Yebo Gogo. Ngikhathaza ukuthi angibonanga lapha kwi-house Why wena Ntoko ulutho njani? Ulobe ufuna ukwazi indaba singazanga kodwa uyazazi wenzeni? Uxova umndeni mase nene like Gogo.
Yebo gogo kunezinto ey'ningana ey'ncanyana kodwa futhi nje engawuphethe kahle nami umoya wami ngiyasho nje ukuthi ngiyaphila kodwa angiphili kahle hle. Angaboni ukuthi ngiye inhliziyo yami i-heavy ngale ndlela ibe-heavy ngayo ngeke kuze kube right. Ngicela excuse me. Kuningi gogo nanokuthi nje uma kahle kahle besingakazi nje sihlale phansi sikhulume after yonke into esingeyenzeka so ngabona ukuthi ukufika entweni enkulu njenge-House of Ming I think indawo yabentsha iyabajabulisa so mina uma ngifika nenhliziyo ebuhlungu ekhalayo ngeke kusaba mnandi kuzonakwa mina nawo futhi ama-reasons wami awekho uyezwa naye ukuthi kuney'nkinga la then need ukuthi zisolve but akayimisele ukwenza lutho ngalokho. Mntakwethu uyazi ngiyafisa ukuthi ungona ke sihlangane nje for okugcina. Yeah. Yeah. Sihlangane okugcina ke sizame nje ukuxazulula lento bakithi. Akuyona phela impilo le. Ngingezwa kuwena kokuthi buplanani. You listen to everything umuntu omdala eshoyo. I am going. Nanokuthi ubani ongekafuni ukukhishwa mahhala. Kuningi kakhulu uyabona nokho Okthobha sebengenile. Yeah, kuningi nabantu abajabulile and angifuni kube ngathi in everything eyenzakalayo kunesoma feelings ami. Wena bedwa ungayanga uyaso mina. Noma mkhulu akayanga umkhulu wayenkonzo mina Sunday. Umkhulu seqala inkonzo. Hey iningi kakhulu lento Jomi idinga abantu Okthobha. I think abantu abadala ibona bangayisolve and nabo ukusolve kwabo bangabi bias. Ngiyacabanga ukuthi bangase basenzele ubunyoka babo abajwayele ukubenza but I hope abantu bangaphandle babalethe ngoba nje odlala sibadinga Nkosi yami. Asike sisothe izinto zethu nje njengomndeni like silaloku qhambukelisa abantu bangaphandle. Kanti le phathi yakho ubuqonde ukuyenza ubuqonde ukwenzani ngempela mangabe kanti lo uselana Bengithi abazobona umuzi wakho omusha mina. Nansi into engikhuluma ngayo mina all the time kade ngikhuluma ngayo manje nodlala ukuthi angifuni uma lo ngithethisa lokho engimemeza phuma abantu lana omakhona bazothi masimemeza kanjani lapho nakhona. But no one forced him to come. It's not like manje I'm trying to sabotage anything. He was not forced to come. He came in and when you have issues, mina ngifuna azobona ikhaya lakhe elishi. ngumfaka ngekhanda emanzini imthakamange imbabhathise ngimbambe ngimdedele ngimjime ngimshonise phansi athi sathi uyatabanaza ngimpinde ngimbambe ngimshombe phansi agwinye ufishi agwinye yonke inhlobo yesilwane sasemanzini ngiyake lengalizi ngale Ngicela sabe sokhulumela endlini ngoba akekho force ukuthi eze. cha phela nje ikhona yenze ngalelani lale Ngicela sendlini Belile sendlini phansi manje Why so many of us got this? mawufuna yini hot shot uyayifuna hot shot uyayifuna hot shot ngaphandle uyayifuna ngikunika hot shot oyifunayo kuthi ngimbambe ngo5 uyangazi ukunzane ngiyashesha kuthi ngimbambe ngo5 hayi kuyacabanga ukuthi hayi le ndawo sekuthule nivila ngikwami chicken ngokunika hot shot mina ngibambe mntana ngibekela ngiphoza ngaphandle kwegate awuphile ngakhona wena makuphela iphathi kufanele Depends on what you're doing. Feeling at something, I'm going ngigibele itekisi ngiye ekhaya ngoba vele ayisekho nento esehlelele yini esazogqunya vele nomuntu vele sekhuluma kanje yini ozokhuluma nomuntu okhuluma kanje Mabona wakuzala nje wakuzala epheleni kosuku hayibo ngalingwa ngiyaphazamiseka nje ukuthi exolweni ladladla manje kwasephazamiseka mina manje espacini sami cha ngithithekile nje ukuthi kanti oxolweni lakhe aliplanayo uliplana ukuthi kuphinde kuphazamiseke mina hayi fanele ngibuka wena manje ngibuka noma ngithandi kwawonke ama-views enginawo la inyoni zandiza amanzi bese kuba uzoba uwena-ke kani kuvele konakale yonke lento bese ngiyibonile ngabe ngofelaphi inkosi ngabe kukathi ngenzani kuwe Jehova isono sami kanti asisaxolelwa yini emazulwini simakade uyaza ngihlupha iy'ngane ikolazile kaphi nje ifuna ukuhamba mntakwethu hamba ngempela-ke chicken get ingane yami
wathi umntana mthatha. Kini, ukhamba ngihamba nje. kini, la ngakushiya khona. Yaphela nasi. Never come back anymore. Mina intention yami bekuwukuthi kuhlale phansi kuzwane. And mina sengikuzame konke ebengithi ngiyakuzama for ukuthi babe right. But seemingly 3 years ngikhathele yabona ade ngiyenza la ngoba ngihlulekile ukunihlanganisa nobabili. Ngicinile. akungiphathi kahle ukuthi akaboni ukuthi yazi uDladlo bezama ukulungisa la. Kodwa shuthi kwahluleka mina nendodana yami. Ithina kahle kahle esifeyilene in this moment. Zama ukugcina. Yabo manje ngeke ngiphinde ngisho bangangithuka bathi ngoba vele sengaba Shosho. ngisayithwasele osho. Yalo ububa isaphi? Ububa isaphi? Kade Wena usukhohle ukuthi wafika kanjani? kade babe ngithuka. Usukhohlile. Ngiyakhumbula ukuthi ngafika Angithi ungabameme wathini? Those are the consequences. Ngiyibale mina. Khalile mina ubusuku nemini mina. Attempted suicide 3 times in front of you. Ngomani usukume nje hamba usithele ubone ukuthi wenze njani yabo nje mina nje. Uma uzongibalela lezi ingane kulesi it's on very early stages. Angakamnanga ngisho amakhabethe. Angakamnanga ngisho amabhodo kupheka. Angikwazi ke nje ngamani usitop usuku umuhamba uthanda yobhukuda. Na umfule ezansi nawe hamba ugonyoza umshoko. Bathi nje bethi angifeli wathi. Kunempela ngoba phela manje ngiyazibona ukuthi khona nje into engayizwa. i-DNA yani ngiyakutshela ngiyaqala nje lana uzongizwa kanjani ngoba ufuna ungizwa umuntu ohlezi efuna into enegative kwinto engiyenzayo. Shocked as I'm hearing ukuthi already seyazi